Siyabingelela ababukeli emakhaya. Udokotela wenu lo Mgibe wensizwa uNtombela uMpangazithi uDlukulu Mahlobo uHlangalezwe umzukulu kaQova umfazi umnandi ngothwalofu. Uyena ke lokhulumayo. Siyanibingelela babukeli enhla nasezantsi South Africa yonke. Siyabingelela naphesheya kolwandle. Siyabingelela. Siyanibona njalo lapho. Siyabonga ngemsebenzi esilokhu sinithumelela yona bese nibuyisa impendulo ezinhle. Siyabonga. Ngithanda ukusho ukuthi ngomhla ka-29 kuyona lenyanga ngizobe ngiseGoli kuyoze kushaye umhla ka-2 kuyobe kuyisonto ngizobe 2 November ngizobe ngiseGoli endaweni yaseSoweto eZola 2 ngizobe ngikhona. Abangidingayo bazongithola khona. Uyafona kuzona lezi number ebhalwe la. Ngizobe ngiphethe lokhu ke into zenhlanhla othi nje imali akasayazi. Mina ngizokwazi ukuthi ngimenzele ukuthi imali ayibona hayi njalo ukuthi nithi niloke nithi nginotikoloshe noma nginelwana akunakho njalo lokho. Ukusheshsha nje kwezinto. Nothi wathatha isigubhu walanda isigubhu kumuntu kodwa manje isigubhu sakhe asisaphakami sesivalekile angibone. Nothi wathathani wathatha leyo nto leyo usefuna ukuyilahla kwenzeki imvalile abantwana akayithola abantwana akathola lutho angibone. Nothi ke wahamba isithandwa sakhe angibone naloyo. Nothi wahanjelwa unkosikazi angibone. Nothi wahanjelwa indoda hayibo angibone lo muntu. Ngizokubuyisela. Nothi ke mina angithandeki nje ngifuna ugazi ngifuna uhlanga mina ngiphethe uhlanga ke lo gazi nje ukuthi umuntu mangamgcaba ngalo athandeke zizwe zonke othandwa abafazi namadoda bamthande nje la iqhamuka khona kube nokujabula nemali. Ngizobe ngikhona ke ngithinteni nalabo abangakhulumi kahle. Yekeni lonto bakithi mawuzokhomenta la commenta nje kahle ngoba ngizothi mase ngikulandelele kube buhlungu 30 sitshe ongelithulo umuntu ngeke ngithi wadla imbongolo oqothuka. Bakithi bayazi ke abala ekhaya. Cha siyabonga kakhulu. Ngithinteni ke kuzona lezi number nazi inumber ibhaliwe escreen sakho eyodwa ya WhatsApp leyo 73 081 ngiyafonelwa kona. Ngiyabonga kakhulu busisekani.